Let's get izindaba zo1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNgqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Kusolwa Ukhwantalala Ngomfundi Ozibulele.Uvelile Osolwa ngokubulala eMgungundlovu kanti amaqembu ashaya amakhala ke ngeSowetheku. Umzali womfundi wesikole samabanga aphezulu iNombika High eNdwede KwaZulu-Natal uthi ke basolwa ukhwantalala njengembangela ukuthi ke umntwana wakhe obeyisangoma athathe isinqumo sokuqeda ke ngempilo yakhe. Ekhuluma ke neziko lezindaba uFofongo bese uthi ke nakuba lo mfundi ezibulele ngemumva kwengxabano encane abenayo nelungu lomndeni ngempela sonto ubehlala ke ngokubatshela ngokukhishwa inyumbazane kanye nokungaphatheki kahle akutholayo esikoleni. Kuzokhumbuleka ukuthi kithimba like labika ngomfundi ongumbale ngobese nalapho ke ayekhala ngokuxoshwa esikoleni ngenxa yokufaka kwakhe ke ibhayi ngaphezulu komfaniswano wesikole. Usadidekile umndeni womfundi wasendwedwe esikoleni samabanga aphezulu iNombika ithimba elike labika ngaye emavikini edlule kulandela isigameko sokudlula kwakhe emhlabeni. Umama walomfundi uthi ke uyokuxoxela amagwaba bechubana okwenzeke ngaphambi kokuba ingane yakhe ithathe impilo yayo ngokuphazima kweso. Understand ukwenzakaleni ngoba emva kuba xabana nesisho omkhulu waseNombika nebhayi lakhe lobe isangoma nje umbali bese isitwana ngathi sanizima ngaza ngachala ngithije komzali wakhe ngoba wafika nethwasa lapho wahosha ummese eshaya umfana washaya nami zabamba nomakhelwane washasha wabhabaza lapha ngathi nje ubuso akusebona bakhe amehle sebheja bomvu waphuma nje 10 minutes nje uyabuya la esangweni kanti seyilengise kanjalo alukho ulwazi kodwa ngokwakhe ngoba beyisangoma ubekasho ethi bekesho ethi mayo ni akama blocks lana mina vele manje ngiyihambela nanokuthi esikoleni ke futhi manje njengoba ngibeyile esikoleni nje hayi ma impela ngiyathanda ukuthi nifunde kodwa manje ukufunda kwami ngibona kuyilizeleze ngenxa uthisha omkhulu vele akangifuni esikoleni nothisha abasangifuni ingane zingahambi nami esikoleni bese kufikile kumina emadlebeleni lokho nje kunjalo nje akukho ingashithi into ebengitshela esikoleni ukuhlubezeka bekuhlumezeka. But njengomzali ngoba ngifuna futhi ngithi mlabekezela mntanami shisho omkhulu usashawe enga uzoba right kuzodlula. Ithimba like labika ngalomfundi nalapho ke ayekhala ngokumiswa esikoleni kusukela ngenyanga uMarch nyakenye ngokungaboni ngasolinye nabesikole ngodaba ke lokufaka kwakhe ibhayi esikoleni. Ekhuluma neziko lezindaba waveza ke ukuthi esikoleni bathi ke makalifake ngaphansi komfaniswano kepha ke ubehlaselwa ukugula uma ke ekwenza lokho. Ukungenelela kweziko lezindaba kwaholela ke ekutheni abuyiselwe esikoleni yize ke ubesephuthwe izifundo cishe ke inyanga ezintathu kwazise ubuyele sekubhalwa ivivinyo. Umama wakhe uthi ke ufe olwembiza ngokudlula emhlabeni kwendodakazi yakhe abe nethemba lokuthi ke izoba nekusasa eliqhakazile. Ingihlumeze kakhulu engakuba umbali loba bese bethwasa bengikhiphe izimali namanje kubuye bengikhiphe izinkomo ngaye. Okwesibili umbali ubekeshe ethi mayo njoba uhola istipend emsebenzini unompilo ngiyokwakhela umuzi nogogo ngoba ube nayo isupport kumina angazi ngihlumeza kakhulu ekhaya kuyimanje izindlu ziwile even kuyimanje ngifonele ugobela wakhe uthe ucela imbuzi ezu4 engimele ngiyithenge before angcwatshwe umbali ngokomngoma angazi uNkulunkulu sengihlanze nani angazi ngempela bengicela bane support kumina njengomzali ubhlungu ngibizwile bengisiza. Le ntombazanyana ibiyenza ugrade 10 kanti ke ibinesifiso sokuba udokotela. Izofihlwa ngesonto kanti umkhandlo kamasipala iNdwedwe ukhiphe istatement lapho ubudlulisa amazwi enduduzo emndenini wabeke usuthembisa ukuthi ke uzowulekelela ngokungangamandla awo ukwenza ke isiqiniseko sokuthi umntwana ufihlwa ngesizotha. Eyindabeni zo1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngisethekwini. Unqabile ukufaka isicelo sebheyili umsolwa uNdumiso Ndlovu obhekene ke noxhaxha lamacala okubalwa ke awukudlwengula na ukubulala. uNdlovu ke uvele kafushane enkantolo eMatshe eMgungundlovu namhlanje kanti ke usolwa ngokudlwengula abulala amalungu amathathu omndeni wakwaNdlela eSobantu eMgungundlovu. Isidumbuko zabo zatholakala ke sidendizilizile ekseni ngolwesibili. Amalungu omndeni abeze ecaleni azwakalise ke ungenami kwawo nokuthi ke uNdlovu ubuyisele ke estoksini estation samaphoyisa eMountain Rise esikhundleni ke sokuyolindela ejele leziboshwa njengoba kujwayeleke ukwenzeka kwabanye abasolwa.
Uvelile namhlanje enkantolo yemantshi eMgungundlovu umsolwa uNjabulelo.Ndlovu Osolwa ngokubulala adlwengule amalungu amathathu omndeni eSobantu khona eMgungundlovu. Ilungu lomndeni uXolandlela uthe abajabule neze ngesinqumo senkantolo. Usiphatha kahle siwumndeni ngoba shuthi njengoba engasifuni isicinga sicisa sangisicelo sebheli uyayazi dadenze beyimisele futhi ngayo uyabaleka ukuhlala nezinye iboshwe lezi njengayo lapha phezulu engakho ixolisa ukubuyela epolice station sina sikubona basakudinga ngoba akayikhinta iphikayo lo muntu kumele ahambe ashushiswe aboshwe kwanjeje ahlale ejele ngaphinda phuma. uNdlovu utshele imantshi ukuthi angeke asifake isicelo sakhe sebhayili namhlanje kanti uthe yakhona amanye amacala akade wahamba enkantolo ngenyanga eyedlule. Imantshi ihlehlisile leli cala yathi lizoqhubeka mhla ziyisikhombisa kuNtulikazi kophezulu. Your matter is postponed to the 7th day of July this year for further investigation purposes. You are in custody and will remain in custody till then. You will be detained at the Mountain Rise police cells as per the investigating officer's request. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Amaqembu amancane ahlukene avota neANC eThekwini ukuze ke iphathe umkhandlu asazwakaliseke imbono ehlukene mayelana nesidlo sakusihlwa ehlelwe ke uhlalo wekomiti lezokuhlalisa kwabantu kulomkhandlu uPhilani Mavundla okuhloswe ngaso ukuzochaza kabanzi ngesabelo mali saleli komiti sonyaka u2022-2023 sika 5.5 billion amarandi. Lokhu kuza emva kokuthi ke umholi weADEC uVisvin Reddy ekhipheke istatement esigxeka ukwenziwa kwalomcimbi. Ukubanjwa komcimbi wesidlo sakusihlo zobuchaza kabanzi mayelana nesabelo mali somnyango wezothuthukiswa kongqalazinde kanye nokuhlaliswa kwabantu eThekwini oholwayo loyo ngumholi ABC uPhilani Mavundla usususa umsindo kumaqembu avota kanye nabo ukuze ANC ithola amandla okuphatha umkhandlu waseThekwini. Umholi weADEC uthoka umxaka kakhulu ubonakala kwelogo kwipost okuyiyona ezokalisa ukumema abantu kuwona lo mcimbi kodwa umasipala ungeyona ingxenye watho kunye yena ufuna ukuchazela mayelana nezindleko zokukhokhela izinto zokubanjwa kwabo lo mcimbi. I will deal with this issue a little bit later, but the manner in which this gala dinner is proposed is very problematic. It is irregular and it's open to criticism. It also places the chair of the committee, Comrade PG Mavundla, in a very compromising position. This issue was never discussed in the committee and no decision was taken. Ongosihlalo kwalamaqembu njengoba eyibiza ngeblock khona la eThekwini akuvezayo ukuthi bona bayakweseka ukubanjwa kwalesidlo njengoba ethi luningi ulwazi ohleze lisalela ngemumva kubahlali baseThekwini mayelana nesabelo zimali semnyango yahlukene. Njenge NFP njengosihlalo futhi weblock we support into eyenziwe eHSI. Si support kumapha ama ground. One, abantu baseThekwini iinformation abajwayele ukuyithola noma bazi ukuthi ibudget iu56 billion but azibi khona inhlelo ezicacile ukuthi le mali yenza ini yenza kuphi khona. Umuntu uyayibheka ibudget eningi o75% ingena ka HSI. La kukhona ke kufanele ukuthi kube khona itransparent. Lento ezobiyenzeka ke namhlanje into engakaze yenzeke in the history of local government in particular eThekwini where there will be engagement because masikhuluma ukuthi eSouth African intuthuko ayihambi icorruption siyibeka as into eyenzakalayo. Okunye kuchazile ukuthi njengoba kukhona abahola behlukene kuwona lo mkhandlu abaseka yona iANC uthi kubalekile ukuthi kube khona umehluko ukuze nabantu bezobathemba ngamavoti abo. And we also appreciate the fact that as iblocking manje ukuthi even this event it is not funded by municipal coffers. Okuyinto esi-encourage ukubona bonke osihlalo bamakomiti and also the executive. Imali ayikho. Itheku imali eningi eligcina liba nayo nale kuminye iminyaka imali biqhamuka kuma rates. Abantu they cannot afford to pay ama rates. So njengamanje into ekhona into ethi ama programs awakwazi ukuma uma sibringa iprivate sector on board. Siyosheshe sifike glass funa ukufika khona ngoba akufanele ezinye izinto sigcine singazenzi ngoba sithi imali ayikho. Lo mcimbi ubanjwe namhlanje
kwelinye lamahhotela asemhlanga. Kutebogo Sibisi, ngiseThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo kwelikaMthaniya uKwazimshengu wamukela abantu abasha abaqashwe ngumnyango ababalelwa emakhulwini ayisithupha namuhla. Umshengu ke uthi lena ngenye yezindlela zokwakha amathuba omsebenzi njengoba beqasha njalo ngonyaka intsha ephuthuleka iziqu zayo esikhungweni zemfundo ephakeme ukuze ke bezothola isipiliyoni seminyaka emibili. Ekhuluma ke esikoleni Alexandra High eMgungundlovu unxuse laba ukuba basebenzise leli thuba ukuncela ke ulwazi abangalisebenzisa ukusungula amabhizinisi abo baqashe nabanye. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uKwazimshengu uhlangane nabantu abasha abaqashwe ilomnyango okwesikhashana. Njengomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal kwisifundazwe sonke saqasha abantu abasha abawu600 kulonyaka wezimali ka2022-2023. Sizohlangana nabo ke namhlanje ikakhulukazi ababhesti kulesifunda saseMgungundlovu just ukuba encourage nje ukuthi ufuna baziphathe kanjani as a generation that must constitute a new cadre in the public service, a cadre that will be responsive kuma demands noma kuma expectations of public which we serve, but also a cadre that will exhibit high levels of professionalism as well as dedication. Umshengu uthe lena ngenye yezindlela zomnyango zokwandisa amathuba emsebenzi uphinde uthuthukise nabantu abasha. Ikakhulukazi kodwa kuba exposure knowledge indlela okusetshenzwa ngayo kuhulumeni and give them these expertise and skills so that abanye babo bangabasebenzisa even when they are outside the government. Abanye who were interns in government are now in the private sector. And abanye they are running their own businesses because of the skills and expertise that they got while they are within government. But obviously it will take more to create job opportunities because we need a growing economy. Kanti ke baphawulile nabo abantu abasha abaqashiwe ilomnyango abebe ingxenye yalomcimbi obubanjelwe eAlexandra High School khona eMgungundlovu. I'm very happy to be part of the internship because izonginika experience in order for me to increase my skills to enhance my skills and enable me ukuthi ngikwazi ukuthi ngingene into the job market. This has been a great opportunity for me because kade ngafunda and it's been years umuntu ehlele ekhaya ngenzi lutho. So this platform gives us the experience, it gives us opportunities, and I have traveled a lot through this work. I've met a lot of high officials in high profile places, and it's such a pleasure and privilege. I'm living my dream right now and I feel totally blessed. Thank you for this opportunity. Esindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Aske sithishelele eitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamkeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. Kusolwa Ukhwantalala Ngomfundi Ozibulele.Uvele Osolwa ngokubulala eMgungundlovu. Kanti amaqembu ashaya amakhala ke ngeSowetheku. Ufuna izipendulo umndeni wowesilisa oshawe wabulawa umphakathi umsola ke ngokubulala intombi athandana nayo. Uvuyani Mncwabe wasezingolweni esigodini sasembeni eningizimu yesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ke kubaphathe kabi ukuthi ke umphakathi uhluleke ukubekezelela ukutholakala ke intombazane ebidukile nobe kusola ukuthi ke umufi uyishaye wayibulala waseke eyifihla ndawana thizeni. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi lona owesifazana obekusola ukuthi ke ubulewe ukhona uyaphila ubuyele ekhaya ke ngemuva kokubulawa ngehluku komntwana wabo obulewe ke phambi kwabo bebuka beumndeni. Ufuna izimpendulo umndeni wakwaMehlwana ngemuva kokubulawa ngesihluku kwendodana yawo uSithembiso Mehlwana oneminyaka engama-37 oshawe umphakathi umsola ngokubulala intombi athandana nayo uAnele Mbambo wasezinqoleni esigodini sasembeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal nokuthenga emuva kwezinsukwana intombazane inyamalele yabisibuyele ekhaya. Ya kusiphathanga kahle ke kakhulu kona ngoba ngani yini ukube mhlawumbe bebethenga ukuthi bafike la ekhaya bakwazi ukuthi bakhulumisane nathi sibantu bala ekhaya somndeni. Ngabe mhlambe kuhlalewe phansi kwalungiswa yonke lento le eze yaze yavela njengamanje.
bebemshayela khona la egcekeni. So ke bebaningi kungekho ke nathi ukuthi singathi siyalamula. Oyilunga lomndeni lika Anele Mbambo obethandana nomufi uqinisekisile ukuthi udade wabo ubuyile ekhaya futhi uyaphila. Ulandise iziko lezindaba ngalesigameko. Yamdonsela emgaqweni. Afike yamshaya yaphosa ingane phansi yamshaya. Yeqeda lapho yamhudula ngase-crash esihlahleni. Yamshaya yamkinya ngalendlela ukuthi waze wazonela ukuthi uthi yakholela ukuthi ushonile. Kanti ngenhlanhla kaNkulunkulu akashonanga. Futhi uthe uthi usiswami ephaphama la ephaphama khona usezonela umanzi. Kubabanda kunomoya akazi senze njani ucaza igazi cause uqhumile la emlomeni. Fika umbike ukuthi hayi usolakala ukuthi umbulele lo ngoba uyaphahluka emajikini ukuthi umbulele nengubo zakhe uyoyishisa. Wavuma ke ukuthi umbulele inkingi usha amampunge namampunge usha indawo eziningi. Lapho ke egcine kwazogcina isigameko sokugcina ukuthi avele eseshone egcineni. Usekela sihlalo wesigungu silwa nobugebengu ukhuza umkhuba ukuthi umphakathi uzithathele umthetho ngezandla. Umfowethu nodadewethu babe nokungezwane kwaba khona izinsolo zokuthi udadewethu ubulewe engabonawanga ukhona uyaphila. Siyayikhuza ke into enjalo njengamalungu ka-CPF ukuthi mayingezeki into njengaleyo. Abantu mababike emaphoyiseni, amaphoyisa enze umsebenzi. Ekhaleni khona ngisho amakhansela nezinduna nabefundisi makubikwe ngendlela efanele abantu bangazithatheli umthetho ngoba lokho kugcina sekuqhubezela udlame esigodini. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal, uConstable Thenjiswa Ngcobo usiqinisekisile lesi sigameko sokubulawa kowesilisa. Ngomhla ka-21 June 2022 ngabo 5-11 amaphoyisa asezinqoleni athola umbiko wokuthi sekunowesilisa oseshonile endaweni yaseMbeni. Athi mefika athola owesilisa oneminyaka ewu-37 owayenamanxeba okushawa. Kusolakala ukuthi lona wesilisa washawa umphakathi umsola ngokuthi ubulala intombi yakhe eyayinyamalele. Ngale nkathi umshaya babefuna ukuthi akhiphe isidumbu sentombazane. Amaphoyisa abesevula icala lokubulala asaliphenya namanje. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando sicele ngisezinqoleni. Ukhala ke uyazithulisa umndeni wakaStofela kuward 22 ensimbini ePortlandford ngasesikhaleni osheleke yindlu kanye nayo yonke impahla yasendlini ngesikhathi ke kuqubuka umlilo ngesikhathi zehora lesine esitatha ngomsombuluko. Unhlanhla Stofela ilunga lalomndeni uthi sebephoqelekile ukuthi balale endlini eulawondi wabeke esenxusa ukuba ke abangaba namandla ukubalekelela bakwazi ukuthola indawo yokufihla ikhanda njengoba kungekho kumuntu osebenzayo kuleli khaya beziphilisa ke ngokuthi ke waleli khaya afakela abantu amawindi. Lena ke iyona indlu yomndeni wakaStofela esheya ngqonqa ngomsombuluko esitatha umlilo kongaziwe imbangela yawo ukuthi ke iyini. Lo mndeni obulele kulendlu uthi ke ngesikhathi kusha usinde ngokulambisa njengoba uphahla luvelelwawa. Lo mndeni ke onamalunga amane kuhlanganisa ke nosana usaleke ungena lutho njengoba kusha yonke impahla yasendlini kuhlanganisa ke nokudla komntwana. Sinenkinga ukugesi nje kune load shedding nokuhamba ubuye so uthola isikhathi samakhandlela. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngabe ikhandlela liye la melta la shela la shesindwa ngetafuleni then wase kuyokheleka because ngithengi ngiyoswish ama switch laphana kwaba inhlangano ezimuka nomoya umlilo bese ugcwele nje indle yonke. Then ke iminyango ibikhiwe yonke so umnyango bungakhiwe ilo sliding list ekuyisona ingwazile ukuthi mangiphuma ngiphume ngaso. Then ngithe mangiphuma nje ngikula senda ngaphambili yaba iwe roof. So ke ngaleso sikhala ntomakhelwane vele bese bebonile ukuthi kuyasha abanye babiza icishamlilo. Bathi ke ngosuku lokuqala baphoqelekile ukuthi ke balale komakhelwane nasezihlotshweni ezinyeke izinsuku zona balale kulawondi wakuwo lo muzi okuyiwona ke osindile ngesikhathi kusha. Babeke sebecela usizo kunoma ubanike ungakwazi ukuba kabasize abakhele kwezinye zezihlobo zethu cause vele kwakade kusashunqa la indlu yonke salala khona ke kwathi izolo kunalendle ngala esele e1 room around sikwazile ukuthi siumpintsha salala khona
So ngokusebenza akekho umuntu osebenza la ekhaya. So ngakha wona mawindi khona ngisebenzela khona la. So ke nomsebenzi vele inceke besicela impela nje la umndeni wala ekhaya if ekhona umuntu ongabani usizo aphonse nje lokakuphonsayo sikwazi ukuthi nathi siqhubeke siphile la. Kuyavela ukuthi ke ikhansela lendawo libikeliwe ke ngalolu daba nokwathi ke ngesikhathi kwenzekile lolu daba lwafika ke lazobabona labashiyela ke namaphasela okudla ngalesikhathi ke lomndeni usalinde ukuba kuqhamuke usizo. Osomabhizinisi abasha bakumasipala uMhlathuze bathi ke lubukeka luselude uhambo lokufukulwa kwamabhizinisi asafufusa ngaphansi kwalomkhandlu njengoba intsha engosomabhizinisi ikhaleke ngokungabinazo izinsiza kusebenza nokungatholi ke uxhaso lokukhulisa amabhizinisi abo. Lokhu ke kuvezwe yintsha ebihambele kumcimbi kamasipala esikhaleni ebekuhloswe ngawo ke ukuzochushisa intsha emkhakheni wezamabhizinisi. Ikhale ngokungalithola uxhaso lokufukulwa kwamabhizinisi ayo intsha engaphansi kamasipala uMhlathuze ngenkathi lo masipala uhambele esikhaleni ukuyocebisa intsha emkhakheni wamabhizinisi. Unompumelelo Ngcobo ngomunye osomabhizinisi abasebasha uthi ufisa nokuthola noma igumbi angakwazi ukusebenzela kulo ukuze kusimame ibhizinisi lakhe. Qala ukusebenzela ekhaya mina indawo yokusebenzela, then after that ngazama ukurent esalon ufithi ke akuhambi kahle khona. Ngisazama ukuthola enye indawo futhi ngizosebenzela kuyona. Bengingathanda nje ukuthi na umasipala ungixhase mhlambe ngithole noma i-container at least ngingasebenzela kuyona because ngifuna ukuvula esalon actually namakhanda ngiyakwazi ukwenza ubuso ngiyakwazi ukubenza. Usindi Mkhwanazo ngomunye wentsha ebihambelela umcimbi uthi banesifiso sokuba ne-warehouse yabo lapho beyokwazi ukukhulisa khona ibhizinisi labo beze befinyelele ekuvuleni amathuba kwenye intsha. Kampani yethu siyabukeka hethi sisuka la esikhawini siyazenzela thina la igqoko ngezandla zethu njengabantu abancane siyafisa nje ukuthi sithole sponsor sithole ifunding khona sizokwazi ukuthenga imaterial. In 5 years time siyathanda ukuthi sibe sesinayo i-warehouse esikwazi khona thina ukuzenzela thina imaterial nala sibe nabantu abancane sikwazi ukubafundisa thina igqoko. Kanti ke umeya kamasipala uMhlathuze umhlonishwa Xolani Ngwezi uthi bazokwenza konke okusemandleni ukucebisa intsha ngolwazi lokwakhiwa kwebhizinisi njengoba ethi inqobo ukulandela yonke imigudu efanele okubalwa kuyo ukukhokha intela. Namhlanje usuku la khona esinqume ukuthi ngenyanga yabantu abasha sihlangana nabantu abasha to kind of engage them nangama challenges of today. Amanye nanxa siwazi ukuthi ayini kodwa amanye fanele siwathole kubona ikakhulukazi intsha esemabhizinisini noma efisa ukungena emabhizinisini. Laba sebenawo amabhizinisi fanele bachazelwe ngokubaleka for instance sokuthi bakwazi ukuthi bakhokhe intela bacomply ngoba noma ngawubani usuku uzosebenza naye la eNingizimu Afrika nasemazweni angaphandle kuya kufanele ibhizinisi lakho libe tax compliant. Indaba zokutholakala kwefunding senza kanjani ukuthi abantu abasha basungule amabhizinisi asekhona astrugglishayo kodwa akwazi ukunikezwa ifunding. Yini esingayenza thina njengomasipala, yini lawo ma-entities alekelela ngefunding angayenza ukuze kukhuliswe lezi imboni noma labo somabhizinisi abasebancane. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Myeni ngibika ngise-Richards Bay. Asiphinde sithishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nezindaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona izindaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Kusolwa Ukhwantalala Ngomfundi Ozibulele.Uvelile Osolwa ngokubulala eMgungundlovu kanti amaqembu ashaya amakhala ke ngeSowetheku. Ake sibheke ke engosini yezomnotho.
Irandi liwu-16.29 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.75 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.96 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,810.97 ounce kuthiwa longahlizwe wona $116.26 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli weMamelodi Sundowns okuyena ke ukhale wemuka nendondo yokuba ngumshayi magoli ovelele ngesizini edlule uPeter Shalulile uthi ke ukuthatha ukudlala kwakhe ibhola njengomsebenzi ikhona kokumenza waba kuleli zinga akulona. Lo mgadli ngokudabuka eNamibia uvaleleke nethini amagoli angama-29 kwimidlalo ke ngama-70 ayidlale ngesizini edlule namasandawana. UShalulile ke uthi ke usuku nosuku uphuma endlini ngehora lesine entathakusa eyozilungiselela ke ngokuziqeqesha neqembu kanye ke nangayedwana azabuye ke endlini ngehora lesithupha ntambama. Lo mdlali ke wodumo lokugqumisa kwempunzi uma eshaya igoli uthi ke uzokuphinda lokho ngesizini ezayo. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Mbukeli ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Usale kahle emakhaya.